ukusuka ku-1 kuya ku-10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu, ungazipha bani ukusuka ku-1 kuya ku-10? Asikubingelele lapho umbukele ngasekhaya. Igama lami nguThabiso uQumbi, amaqumba nakaQumbisa lesele lentaba. Bukhoma e-GP eGauteng Maboneng. Ila isikhona njengamanje. Sinibikelela kuzo zonke indawo la kufikela khona ke umbukiso bhanyabhanya. Uhlanga Media sitholakala lapha ku YouTube. Okwakho ekumele uqinisekise ukuthi uyakwenza mawuqala ngqa namhlanje ukusibukela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyawungafaza ukusubscribe ukuze uzokwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi uzohlezi uthola ama notification asho ukuthi ke sesiphinde futhi safaka namhlanje ke futhi sikule ngosi esithi iHway Mina edition la khona ke suke sizokhuluma nomuntu kuyena osuke esibhalele esichazela kabanzi ngestory sakhe afisa ukuthi ke athole usizo kusona. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni manje. Sanibonani, ngiyanibingelela nami. Yebo, uma ubani igama nesibongo nokuthi usuka? Umama uNingi wakwaNkabinde, ngisuka eNewcastle, ngila eGolgotha ngokusebenza. Oh, okay, siyabonga kakhulu. Yeah, siyazi futhi ukuthi umlandeli ohlanga media omkhulu njengoba desilapha yayizolo nje sibusa lapha eMount Casino eBilly Jibo ukhona nawo omunye abantu bekade bekhona. So ngenxa yokuthi njengoba siphila sabantu siba nezinkinga kukhathaleka ukuthi umlandeli noma uyena but siba nazo izinkinga nje ekuphileni. So namhlanje usibhalelile-ke ngokuthi ufisa ukusisiza kanjani? Lana Thabiso nginenkinga enkulu engayazi ukuthi ngixazulula kanjani. Yeah. Kusho ukuthi yazi abantwana bethu ngesinye isikhathi banohlangana nabantu bathandane nabo kugcina sekuba khona umntwana. Yeah. Kwenzekile-ke undodakazi wami omdala wahlangana nomunye umfana bathandana wase ethola umntwana. Mayethola umntwana umfana wawuphi mhlawumbe eMasilala? Umfana owaseZimbabwe. Oh, okay, bahlangana la eGoli. Bayathandana kuze kuvele umntwana. Yeah. Ma umntwana esevelile engikwaziyo udadewabo kaMfana ohlala eHillbrow. Yeah. Kuzoba nomama, angazi umama womfana ugogo womfana yini oseZimbabwe. Ngokuthi-ke uyazi ukuthi mangabe sekukhona umntwana kufanele ukuthi mhlambe uxhumane nabazali bomfana noma ngabe ukude kangakanani. Ukuthi ngiwathole-ke amanamba kamama besixoxa impela ngamtshela ngathi hayi umntwana sekavelile untombazane lo oseHillbrow mangikhumbula kahle angeke ngisho ukuthi ngake ngambona ngaze ngimbona. Untombazane mobloke u-anti womntwana. Oh, okay. Yeah. But benixhumana ngefoni? Besixhumana ngefoni no-anti womntwana, besixhumana ngefoni nomama nomama kaMfana eseZimbabwe. Ya kusho ukuthi ngazama ukuthi njengoba sekunomntwana vele fanele kube khona i-communication ngoba ekugcineni ithina abantu abadala fanele izinto zonke zaziwe yithi. Okay, wazalwa-ke umntwana. Mayezele umntwana angaze ngibone lo ntombazane ohlala eHillbrow efika ethi uzobona umntwana. Umama wagcina engithembisile wathi ngizothi mangifika eSouth Africa ngizofika ngizobona umntwana. Emva kwalokho akwenzekanga lutho. Umntwana ukhuliswe yimina ngilekelelana nondodakazi wami. Kwafika isikhathi ukuthi undodakazi aphelele umsebenzi. Kwaba nzima kimi, kwaba yimi engithole lo mthwalo leyo. Akekho umuntu obeke aqhamuke angisize. And enye into eyangidina kakhulu kuko konke uthe umntwana ene-3 weeks. Umntwana wami uqeda nge-operation. Wafika umfana endlini. Mayefika ngamtshela ngathi hayi njengoba usunomntwana la ekhaya ungasabi ukukokotha usho ukuthi ngicela ukuzobona umntwana. Uvumelekile, wamukelekile ngoba umntwana owakho. Umfana athi yebo mama. Uzama ukumenzela izinto zibe lula. Yebo. Hayi emva kwalokho umfana ubengakwenzi lokho, bengibalekela. Uthe umntwana ena-3 weeks wabuya usho ukuthi wafika wamaphansi besihlala efletini etown. Maye emaphansi efletini uphuma komama womntwana aye kuye. Ngicela ukuthi uthi uThabiso ngahlukumezeka ngale ndlela emangalisayo. Ngasala nomntwana we-3 weeks the whole night, the whole weekend. Bahambile noma wengane? Umthathile wahamba naye.
ngi-WhatsApp-e umama eZimbabwe, mama nakho kunje kunje kunje. Umama athi intombazane yena wayenganqabi ingqondo yabo yabona labantwana bethu kulotshwala abaphuzayo. Oh, uyaphuza futhi baphuza naye kusho kuyaphuzwa vele kahle kahle, and kuphuzwa imali yalo owami ngoba lo yakasebenzi. Uyayibona leyo nto leyo. Loya uma eholile fanele lo abuye azomthatha bahambe baye la baya khona, bafike baphuze ukhohlakala ukuthi khona umntwana. Okay, yandlula lapho ngitshela umama, mama kunje kunje kunje. Umama athi hayi, nami ngike ngayizwa leyo nto leyo ukuthi usho ukuthi uke wahamba nomntwana waya lapha ayokuhlala khona lo. Bafika lapho bamshiya umntwana endlini, wasale ekhaya umntwana, wazobonwa umalume womfana ukuthi nangu mana bamshiye yedwa. Usho ukuthi bebemshiye yedwa. Bake ngibuze bonke labantu emqondweni wabo like umqondo wabo right bobabili. Uthabiso, mina angazi ngihlukumezekile ngale ndlela emangalisayo ngalo mntanami engikhuluma ngaye. Because phela khona lokho ukuthi umuntu enze into enga-understand ukuthi wenzani, khona ukuthi umuntu enze into azi ukuthi wenzani but ngenxa yokuthi ukhonze lo hlobo lesidakamizwa limenza ukuthi mayabe selifuna akhohlwe ukuthi lento ibaluleke kangakanani le akayishiyayo. Abe khona omunye umuntu owenza into ngoba naku umqondo wakhe awumtsheli ukuthi lezi zinto azenzayo zi-wrong. You understand? Phela sibantu sidaliwe ngokomqondo nje, sidaliwe. Ukhona omunye umuntu okhubazeka angabonakala ukuthi kunokukhubazeka okukhona, but khona into encane engazi ukuthi inako ukuthi ingabi khona kahle. Awukwazi ukuthi ningathi nibazali nobabili niphume la endlini la nishiye ingane yeni la nihamba. Exactly. Khona into wrong. Yeah, ikhona yona into e-wrong. Ngizoke ngithi nje yabo lo owami. Yes. Ngithi ikhona into e-wrong kusukela lapha ekutholeni kwakhe umntwana wokuqala. Osingaphi lo engikhuluma ngayo wesibili. Okay. Yeah, lapho utholiso umuntu omdala kunayo umntwana. Waqeda lapho wenze njani? Wayolala nomngani wakhe. Lo muntu omdala. Lo muntu omdala. Kwaba ukuhlukana kwabo. Waqeda lapho akasamondlanga umntwana. So ngicabanga ukuthi lo wami wa-affecteka from lapho because ube yingane wazo experience lezi zinto lezi. Mhlambe zama affect engqondweni ngoba ngempela uma ngimbhekile ngibona ngazuthi khona into engekho right ngayo, yabona. Engathi umuntu lo mhlambe odinga i-counseling, ongasekandaba. Odinga i-counseling and onganayo indaba, ongananembeza. Mana ekukhuleni mhlambe bewumuntu onjani nje. Khona lokuhlupha kweyingane emazisakhula ukuthi mhlambe esesitagini yenza izinto ezisinaks. Bese kuba khona ingane eyenzisisayo noma yenza lezo zinto kodwa ubone ukuthi yabona umuntu akanandaba lo. Kumele ngimkhave njengomzali ngoba akanandaba. Kahle kahle. Uthabiso, angifuni uqamba amanga, ube umntwana o-right. Okay. Up until aze athole lo mntwana wokuqala. Yeah, ube umuntu o-right ngoba futhi uwumuntu ohlakaniphile ngendlela esimangaliso. Unawo grade 12 uqedile isikole. Unawo grade 12 uyasebenza futhi usebenza kahle. Kodwa nje ithi ahole. Noma singathi uweak ebantwini besilisa. Khona umuntu onjalo. Oba weak onesikhathi zomuntu wesilisa abantu besilisa. Nalokho futhi kungenzeka ukuthi uweak ebantwini besilisa. Yeah. Because ngiyaye ngibone angeke Uthabiso, mina ngiloya muntu loya angazi ngayichaza ngithini, kodwa angeke uhlukane nomuntu this week next week sewunomuntu omusha. Uyayibona leyo nto leyo. So kukhona le yanto le engayazi ukuthi engayazi ukuthi ngayilungisa kanjani njengomzali. Sengihlulekile ngizamile but ngihlulekile. Mhlambe ingenzeka futhi ukuthi umuntu odinga uthando nomuntu ophila nabantu abalitholayo uthando ebantwini besilisa ongafuni ukugive up because ubile nomntwana nomuntu omdala kunaye akangayodla ingane wamiyeka. Owesibili futhi lo uba nengane naye wenza same thing but still usahamba naye, usaphila naye, usamlandela futhi. Khona lento akayifunayo afile ngazuthi uyadinga naye ukuyithola, mhlawumbe ithemba lokuyithola lisekhona. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi uthando alidingayo mhlawumbe uyalibona kulo muntu wena uliboni mhlawumbe uyalibona, yabo.
ya Mm. ya ngizosho kanjalo ngoba ngempela ngeke nga-understand ukuthi kwenzakalani kahle Yeah, kahle ufanele futhi. engqondweni yakhe kuthini. Mm. Okay, ngiyayibona le eyomfana. Yes. Isikhathi esiningi thina abantu besifazane yithina esitshela abantu besilisa ukuthi mina kithi ngiphila impilo ekanje, bese bethola istebhisi sokuthi okay right, since kunjeya Futhi ngaba easy yini ukuthi ngenze u-1 no-2 yabo. Yeah, so into ekanjalo. Then-ke kusho ukuthi uma wakhe mangimtshela naye angitshele leyo nto leyo, but umama ublame kakhulu lo owakhe nje uhlezi e-right, yonke into ayenzayo i-right. Right? Ngahlala-ke ngistrategisha nalo mntwana. Uyazi ngiyaxolisa ukuphazamisa, nami ngizibuza ukuthi lo nemali osebenzayo wayivuma ukuthi ahambe nalo muntu because uyasi-understand isimo salo muntu ukuthi akasebenzi, and mangabe kuyodliwa imali yakhe, uma bese ebuya ukhuluma naye ukakathi ukuthi why uhambe, uthi yini inkinga? Angiyitholi impendulo. Angiyitholi impendulo mhlambe ezongenza ukuthi nami ngigculiseke mhlambe nami ngilihleke up, yabo. Angiyitholi. Bayabona nami ngabe ngaholile like ukuthi afike azombona lo mfo nomuza nje. Angiboni ngoba kusho ukuthi phela uze aqhamuke ngoba mhlambe esenzele u-cash send. Understand? Yeah, that is why ngithi owami umntwana ngibona ngazuthi and ngisho kanjalo ngoba uwumuntu ohlakaniphile and uwumuntu onenhlanhla empilweni yakhe, but the way kwenzeka ngakhona, shame on me. Yazini, shame on me ngoba angazi ngempela ukuthi ngiyoyinqanda kanjani, ngiyithini lento le yabo. Ngendlela nje esengihlukumeze ngakhona, ngihlukumezekile hayi kancane kakhulu. And-ke kwase kuzothi-ke ephelelwe umsebenzi, manje uphelelwe umsebenzi, fanele eze kimi njengoma wakhe azohlala la eduze kwami angithi, akwazi ukunakekela abantwana bakhe la eduze kwami. Uvele anginyamalele-ke abaleke ngingamazi, sengike ngaze ngamthola kwenye indawo engangacabanga ukuthi umntwana owami umntwana. Ubalekani? Ubaleka iy'ngane? No, akabaleki iy'ngane, kusho ukuthi mina ngiyathetha futhi ngiyashaya. Yeah, kufanele. So ubaleka mina ukuthi 1 ngizothetha, 2 kuzoba khona la kuzofika khona ukuthi ngimshaye, yabo. Bese eyabaleka uzonyamalala. Why menyamalala kahambi ney'ngane zakhe? Kulokho kunyamalala kwakhe-ke no, ingane vele akayishiyi kimi. Le ngane engizokhuluma ngayo la unyamalale nayo. Yingakho yagcina ngingasayazi mina ukuthi ingane ayisekho la, seyisemazweni. Mana-ke uma bese hambe naye wangabuya naye wathi kuphi first day nje? Angimboni-ke, kusho ukuthi zonke ley'nyanga lezi engasebenzi ngoba angimazi ukuthi uhlala kuphi and ngeke uye emsebenzini ngifunane naye mdala. Umuntu onama-boyfriend, ngeke ngimfune ngoba ngizomthola kuphi u-boyfriend, yabo. Bese mhlampe ngiba umuntu ophoxekile. Okay, ngisihlalele la ngihleleli khona, kusho ukuthi Thabiso kuphele ngizothi u-3 months or u-4 months or u-5 months uphele ngingazi mina ukuthi ingane ayisekho eSouth Africa. Uyafika ekhaya yena? Akafiki, asimazi la ahlala khona. Kuze kwasuka umntanami womunye owumfana, ngelinye wathi mama mina ngiyahamba ngisayomfuna, angazi ukuthi ngizomthola, but okusalayo ngizomfuna and ngizomthola. Nangempela wahamba wamfuna wamthola. Angithi abantu bayakhuluma phela ukuthi hayi simbone endaweni so wahamba wafika lapho wafika wamthola. Wangitshela ukuthi hayi ngimbonile indawo ahleli kuyo mama, ungakhala inyembezi. Uhleli nomfana? Njengomzali cha, uhleli yedwa. Indawo ayithatha ngaleso sikhathi uhleli, angazi indawo umngane otholakala kuphi or utholakala khona ematshwaleni angazi, kodwa nje uhleli endaweni yomngane. Umngane ungathi use-boyfriendini. Yeah, ugadile indawo. Yeah, so yena ugade indawo, right? So ngesinye isikhathi ngenxa nalento yokuthi ngicike ukukhuluma ngoba sengikhulume kakhulu, yabo. Kusho ukuthi ngithule nje ngingasho lutho. Uze kubuye kusho lo yena lo mfana athi wemama, uyazini ukuthi ukhetha useZimbabwe. Ukuthola kanjani lo? Ngithi mina ubekwa yini eZimbabwe? Uhlangane nobaba womntwana wamchomela. Yeah.
bayazana vele. Uhlangane nobaba womntwana wamchomela ukuthi hhayi ngimthathile umthatha kanjani na? Kusho ukuthi lo owami angithi akasebenzi. Kusho ukuthi athole lezi zinto ey'tholwayo la emafonini ukuthi kunomsebenzi endaweni ethile aplaya bla bla bla. Kusho ukuthi a-aplaye lapho, u-aplayela kuphi? eMpumalanga. So ngoba since sonke lesikhathi mina angazi ukuthi ukuphi, akeze ukuza kimi athi mama nangu umntwana ngisaya eMpumalanga, yabo. And angeke angishaye ngebhomu ngoba uyazi mina fanele ngivuke ngiye emsebenzini. Angeke angishaye ngebhomu lokuthi nangu umntwana, thatha umntwana mina ngiyahamba ngiye eMpumalanga. Ashiye umntwana nobani? Nobaba wakhe. Kanti futhi uma efika ngale eMpumalanga lowo msebenzi awukho, bekuyi-scam. Yebo. Bafike ngale bamthathele imali, bamthathele ifoni, asale enje. Asize ukuthi kunontombazane engimaziyo ngale eMpumalanga. Ingane ngaleso sikhathi vele seyike Zimbabwe. Ingane usho ukuthi ngaleso sikhathi besisela kubaba wayo. Kusho ukuthi babhizi nabo bayaplana ukuthi hhayi-ke asimthatheni-ke manje simhambise kwathini angazi whatever ababeyenza ngaleso sikhathi. Bamthathe-ke umntwana bamhambise. Lo mayebuya abuye umntwana akasekho. Kube ne-message kusho ukuthi esendelwa efonini yalo sisi oseHipo. As if yimi engivumayo ukuthi umntwana akahanjiswe aye eZimbabwe. Angikaze ngakhuluma ngokuhanjiswa komntwana eZimbabwe. Ngangingeke ngihlulwe umntwana, ngibakhulisile abantwana abawu-4. Ubaba wabo ehambile endlulile emhlabeni, ngabakhulisa. Bengeke ngihlule ukukhulisa umzukulu and ngisamkhulisile futhi lo okuyena umzukulu omdala ngoba lo ungowesibili. Lo mdala uhlala kuwena? Lo omdala njengamanje ukuma wakhe. Kusho ukuthi-ke ngimangale, yazi ngithuke. One, lo ntombazane oseHipo unamafoni number wami. Because mangibuza ukuthi umntwana uphi, athi umntwana samthatha samhambisa ekhaya. Ekhaya kuphi? eZimbabwe. Kanjani? Hhayi umntwana mina ngamthola estradini, umntwana beseyiphara, kwasha kwacima abale nje ngibuze mina, okay, umntwana beseyiphara ngoba unamanamba wami, ubonga ngifonele ngani mina ungibuze njengogogo womntwana. Gogo wena uZinhle wasisendela i-VN evumayo ukuthi wena uyavuma ukuthi umntwana makahambe aye kugogo wakhe eZimbabwe. Ngithi angikaze ngize ngiyenze lento, angikaze ngikhulume nomuntu ngomntwana okufanele ahambe aye eZimbabwe. Ngingabapha kanjani umntwana ongowami abangakaze bamenzele lutho? Una 6 years manje, bakaze bamthengele ngisho ipampers eli-1, ngisho ivest, ngisho isigqoko lesi sa-399 ephepha sabantwana, abakaze baze bayenze leyo nto leyo. Yonke into lo mntwana ukhula ufika ku-6 years bekuyimi. Yes. Uhlala naye ngaleso sikhathi? Bengihlala naye leso sikhathi, besihlala etown, ehamba i-crash, umntwana enza yonke into, kuyimi. But sengingabanikeza kanjani? Umama wakhona sekuphele 6 years, ulokhu angipromise umntwana ezelwe wathi uyeza uzobona umntwana. Akakaze eze. Ngimnika kanjani umuntu onjalo umntwana? Uma umfonela uma wakhona sithi umntwana sengakuyena uthini? Umntwana mase ngikhuluma naye athi hhayi umntwana ukhona, mina umntwana angimtshontshanga, mina umntwana ngimphephise kulabazali bakhe abangenangqondo. Wangangitsheli ngani ngoba unamanamba wami, bengihlezi ngoku-WhatsApp manginenkinga ungiphendule. Wangangi-WhatsApp ngani? Hhayi mina ngathola i-message, wawungeke uthole i-message, wafanele njengomzali ubuze mina. Angithi okusho ukuthi vele nina umntwana nanimntshontsha. Nimntshontshile umntwana namjampisa ibhoda. Ngicela umntwana abuye. Athi umama hhayi kulungile umntwana uzobuya, mina umntwana ngangingamntshontshi, mina umntwana ngangenzela ukuthi ahlale kahle endaweni right ngoba kwami kwakungekho right. Wabona ukuthi kwakho kufanele ajampe ibhoda azothola ikhaya eli-right na? Ukweza amaphoyiseni? Angikaze ngize emaphoyiseni ngoba lento ngiyithole emva kwesikhathi. Ngaqala ngadideka nje, ngaba confused, ngaba yenye into engingayazi, ngahlangahlangana, ngangayazi ukuthi into engizoyikhuluma nobani ngithini. Ithiwani into mayinje, yabo. Ubani umfana wakhona igama lakhe mayizisho? Kuthiwa abambiza ngalo kuthiwa uDenja. Denja. Abantwana bethu. Ingozi. Abantwana bethu.
ayishem futhi wathola le Mzansi futhi uyingozi konje kuthiwa ubani igama lakhe Nkosami? la ngale ekhaya. Ya la ngale ekhaya Isibongo isibongo sakhe. sakhe owakwaNkomo. Wakwankomo isibongo. Mm. Ubani intombazane wakhe igama lakhe? Intombazane yami igama lakhe uZinhle Uzinhle. Okwabani? wakwaNkabini. WakwaNkabini. So umama lona asho ukuthi ngithi-ke mina okay, angifuni ukuthi lento ibe yimbi. Ngicela ukuthi ningibuyisele umntwana. Bathi umntwana uyafunda. Ngithi okay, akunankinga-ke, akuvalwe-ke iy'kolo noma ngabe uJuni, kuvalwe iy'kolo umntwana abuye ngizomfunela isikolo mina. Bathini? Ngizosithola isikolo kuthiwe hhayi umntwana uzobuya. Ashaye uJuni umntwana angabuyi kuthiwe ngoDisemba. NgoDisemba bese kuthiwani? Angithi bayazi ukuthi nabo kusho ukuthi bebedla kule mali yale ngane yami. Nabo kusho ukuthi bebanika bathi akabathumele imali bazothathela umntwana i-passport. Uthini uma wakhe kuyona yonke lento le mawukhuluma naye ukuthi ingane ihambe iyele eZimbabwe, uthini uma umbuza ukuthi ihamba kanjani ingane because mina akwazi umtshela? Hhayi mina mama ingane ngayishiya kubaba wayo ngiwumuntu ohambela umsebenzi. So uzizwa kanjani sithi ngizobuye ngiyithathe? Uzizwa kanjani? Yo mama ngendlela engizizwa ngayo angazi ukuthi ngithini. Umntanami ngiyamdinga. But still basekwe relationship nobaba wayo? Abasekho. Abasekho ku-relationship. Angazi ngizothi kuyini futhi angidingi nokukwazi ngoba kuyanginyanyisa nje. Yazi uma ngicabanga lo mfana vele ukuthi nje ngiphalaze ngendlela nje ayiyo. And umfana wakhona uyadelela-ke. Ukwakudelela? Kakhulu. Ungidelelile nje iy'khathi ey'ningi. Maye futhi maye ngibona uvele abaleke angiphendule ihlaya. Vele agijime kube ngazuthi kuqhamuka ibhubesi. Ngendlela nje ayisa ngakhona. Ngike ngambiza-ke ngelinye ilanga. Manje awazi ukuthi ingane ikuphi mhlawumbe nendawo eZimbabwe, just ukuthi sazi igama lakhe mhlawumbe noma sibe nesithombe sakhe umfana, something like that, or isithombe sengane or isithombe samakhamfana. Because ekugcineni kosuku kumele kube nomnyakazo phela. Into engizoyenza ngiyacabanga ukuthi umntanami lo omncane angaba nazo iy'thombe zakhe. Nami futhi mhlawumbe uma ngingabheka la ngoba benginokuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi lento amafoni ethu asebenzela ngisho ukuthi into zabo ziyangena la efonini yami. Zoke ngi-check-e ngoba cishe khona engale masibona ngizo-check-a ukuthi sikhona yini ngoba ike yaba ne-virus nje okuningi kwa-disappear. Uma ngiyithola bese ngiyalokhuza bese ngiyasendela. Yini oyifisayo kahle kahle wena ma kuyona yonke le nto? Into engiyifisayo ukuthi bangibuyisele ingane yami bayekele ukungimanyanisa nokuzenza ukuthi bahlakaniphile. Bayekele ubusela ngoba ubusela lo utshontsha umuntu. Into esaka-human trafficking uma uyibuka, human trafficking. Exactly. And into yakhona bayithatha light ungathi vele akwenzekanga lutho. Kumele. Ngendlela abadelela ngakho. Kulo December-ke bebetheke lo wami akathumela imali bazothatha i-passport. Ngathi mina awuzukuthumela mali. Ngendlela le abathatha ngayo umntwana abambuyise ngayo. Ngoba manje sekufanele ukuthi wena ukhiphe leyo mali leyo and umntwana uma efika la kufanele aye esikoleni, kufanele athole i-uniform, kufanele athole yonke into. Uzoyithatha khona leyo mali engaka. Kwabalula kubo ukuthi abamthathe umntwana bamjambise ibhoda. Sekunzima manje ukuthi baphinde bamjambise ibhoda futhi bambuyise eSouth Africa. Sekufunakala imali kuwe. Le abangazange bayithumele ngendlela e-wrong engekho emthethweni bebisa le. Ikona kuzoba nzima vele kumbuyisa. Uyabona? Ngathi-ke ayizukwenzeka leyo bambuyise ngaleyo ndlela leyo. Ugcineke umntwana engabuyanga bagcina bengiblockile. Yabona omunye umuntu uyabuka engazuthi uma kuthiwa abantu bokufika bathi ukuhamba kancane baye emakhaya kulungiswa isimo. Ukabuka engazuthi izaniphobia noma yini. Yabona masibuka izinto eziningi abazenzile eSouth Africa ey'faka ubugebengu phakathi. Bakhona abanye abangabenzi ubugebengu, yes siyavuma. But bakhona abeze kahle abazosebenza aba-straight. Uyabo? Bese bakhona-ke laba-ke hayi ba. Kufana nalo muntu esikhuluma ngayo nje, awungitshela usuka kwelinye izwe ufika kwelinye izwe uzodelela uzogcwanela. Ngaleso sikhathi akanaso-ke nesitutu sephepha. Sokuba la eSouth Africa. Hhayi akanaso. You understand? So kuyimanje nje ngenza i-research nyana cause bengicabanga ukuthi mhlawumbe singeza naye la azongitshela ukuthi kahle kahle umntanami umbuyisane. Wathola ukuthi uma ngenza i-research la ahlala khona kuthiwa akaphumi usaba amaphoyisa. Njengoba akafuni futhi ukugoduka, futhi akagoduki lo mhla angeke futhi agoduke loya ngendlela angakhona. Ngeke agoduke.
Yeah, cabanga ukuthi kuwukuthi mina vele ngingazi uma uphawula ngale zinto zokuhamba kwabantu bakwamanye amazwe, ngazi ukuthi mhlawumbe nawe xenophobic noma mhlawumbe uyalwa noma wenzani. Akukwazi ukuthi ezweni lenu ningathi uma nibalwa mhlawumbe ngiyalinganisa kuthiwe no-10,000 ebese kuzoba khona abantu abayimiliyoni abangaziwa ukuthi balapho kulelo zwe lelo. Abanganamaphepha. Exactly, thina ekugcineni kosuku siyasebenza njengoba sisebenza sikhokha i-tax. I-tax le esiza abantu esizayo ezibhedlela, esizayo emaklinikhi, esizayo ey'ndaweni ey'ningi. Then labantu laba bona bayisebenzisa mahhala. Abantu abasebenzayo emazweni abo i-tax yabo isebenziswa oba. Mina yazi uThabiso ngendlela engiyibuka ngakhona lento eyenzakalayo njengamanje. Angiyiboni iyinkinga, angiyiboni futhi ilwiswa. Angeke uzohlala kwami ungenaphepha elisho ukuthi wena ungubani wakwabani. Sasa kuyavuka la unesidumbu la ekhaya. Uyilo muntu okade ela. Uphi? Wafike mhlambe wakunikeza ilokhuzana amakhophi ama-ID wakhe or ini. Awazi gama lakhe, awazi ukuthi awumazi nokuthi usukaphi. Uzoboshwa wena manje. Exactly. And abantu abayi-understand, abayiboni ngalo nje. Abahambe. Iza ngendlela eqondile. Even emazweni angaphandle, yabona uma kuthiwa uyabo China, kunabantu abasuka la bayofundisa isingisi eChina. Benza lo msebenzi. Ngeke uze umthole kusasa semela lapha edayisa amagunya because angaxoshwa ngoba umsebenzi awuzele la uyaziwa. Uzofundisa izingane. Masenza okunye hamba ekhaya uhlulekile. Thina umthetho ke South Africa kasinawo. Yebo. Asinawo. Uyabona nje lo mfana uyacwaneka ukuthi ukwe-South Africa uze ngendlela engekho right. Uyafika untshontsha ingane futhi eSouth Africa uyayihambisa uyaqhubeka wena uyasala. Uyadelela futhi udelela uma wentombi yabona bafethu. Hayi no ukuthi uma. Hayi ungidelelile shema. Yabona ngiyengithi emhlabeni angeke mina ngibulala umuntu. But ngeke ngafika ngelanga ngacabanga ngathi yazi ungabothi angeke into uyenze. Ngoba lo mfana mangingamthola ngempela ngendlela engamthola ngakhona. Ikhona into engingamenza ngendlela engithuthele ngakhona. Never say never. Ngendlela angidelele ngakhona. Ungidelelile shem kakhulu. Mhlambe na unenkinga ethi bayifane neka nanguma Nkosi yami. Phephisa la ukhona mawukuthi khona indlela yokuxhumana nathi ungaxhumana nathi sithathe udaba lwakho silifake la kumabona kude. Mhlawumbe bakhona abantu abangalibona udaba mhlawumbe belekelele noma besiza. Sizokwenza isiqiniseko sokuthi le episode siyifaka nesithombe sengane mawukuthi siyasithola, siyasifaka futhi nesithombe somfana mawukuthi siyasithola ukwenzela ukuthi nomuntu obukayo mhlawumbe ememazi umfana asidlulisele umyalezo ukuthi isenzo sakhe kasikho sihle. Siyafisa ukuthi enze ubulungiswa ebuyisa ingane eyibuyisele kugogo wayo ngoba thina eSouth Africa kakhulukazi thina amaZulu sazi ukuthi umuntu ukuze athathe ingane kufanele ukuthi ahambe ayohlawula. Ihambe ngendlela eqondile. Hayi ukuthi ithathwe nje bese vele kuphela kanjalo. Nakhona uma ithathiwe, isuke ithathwe umuntu mhlawumbe esaziyo ukuthi usenkandla, singakwazi ukuthi sifinyelele enkandla. Weqila ibhoda ukwelinye izwe. Irongo lonto leyo. Noma ngabe ubani obukela le video, noma ngabe ubani obukela le video owaziyo ukuthi angakwazi ukuthi asixhumanise nabo noma ukhona oyibukile othintekayo kulodaba. Cela niyiyeke leyo ngqondo, nithathe ingane yomuntu niyibuyise. Niyabona ukuthi uma waka ikhathalele nangu ugogo wayo uyikhathalele, uyikhulisile enye yantombazana wakhe nale futhi bengakwazi ukuthi ayikhulise. Ngikhulisile 6 years yonke. Exactly. Siyacela bakwethu ukuthi nibuyise ingane. Bazothatha after 6 years. Yes, siyacela ukuthi niyibuyise ingane. Khona okunye osafisa ukukusho. Ya okunye engifisa ukukusho nje mayelana nalodaba mayelana nalodaba lolu ukuthi bengicela ukuthi nanoma ngabe ubani mhlambe ongaba nolwazi ukuthi ngingasizakala kanjani kule nkinga le. Mhlambe avele obala isithombe enginaso somntwana ushuthi engathi begraduate. Sinabo teacher abawu2. So bese kuba uyena phakathi nendawo. Engicabanga ukuthi mhlambe mabengavela labo teacher la bazokwazi ukuthi abakho siphi isikole. Yeah, engicabanga ukuthi into engami. Ugraduate khona ngale Zimbabwe. Perfect. Ngicela igama lesikole kawusazi. Igama lesikole angisazi, asibonakali kahle lapha esithombeni. No suspect. Yeah, asibonakali kahle lapha esithombeni. Yeah, ngicabanga ukuthi mhlambe makungavela labo teacher labo bazokwazi ukuthi abakusiphi isikole. Ngicela ushiye inamba mhlawumbe ongakwazi ukutholakala kuyona makuthi kanjani. Okay, inamba engitholakala kuyona ngitholakala ku 076 241 yeba 6
008. Phinda futhi. 076 Yebo. 241 Yebo. 6008. Okay. Kama lesho-ke iWhy Mina Edition. Siyabonga kakhulu kuwena uthathile isikhathi sakho wakwazi ukuthi usibukele. Uma ukuthi khona indlela yokuthi ungakwazi ukuthi ulekelele, siyacela nilekelele. Nalapha eZimbabwe uma ukuthi bakhona abasibukele ababaziyo labantu esizobafaka, siyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi basilekelele. Ake sibonge kakhulu. Sithi uye-ke na umntwana lo okuyena-ke owaweliswa ibhoda. Uma kuwukuthi-ke nazi noma oyedwa walabo thisha abami nomntwana lapha-ke esithombeni, ningabathinta besithinte nabo besitshele mhlampe lapho befundisa khona lo mntwana, noma basitshele-ke indawo lapho-ke umntwana afunda khona, ukuze mhlampe-ke kungagcina kufinyelelekile kuleyo ndawo. Lona-ke ovela njengamanje ubaba womntwana, lo kuyena owathatha umntwana wamhambisa noma wamwelisa ibhoda wamisa ezweni laseZimbabwe eyomhlalisa-ke nonina ozala yena. Ngapha-ke eNingizimu Afrika ukhihla isililo ugogo womntwana ozala-ke umama womntwana, ngoba yena njengenhloko yekhaya wengatsheliwe ngohambo lomntwana oluya-ke eZimbabwe. Uyafisa ukuthi ingane ingabuya. Owazi lo mlisa akasithinte.